Shuka khona umuntu ofuna amaphinifa. Lo sisi uthi uyalotshelwa ngesabatha, ufuna ukwazi ukuthi ngakwazi ukuthi kushayelwe ihlansi ngoqede amaphinifa awu-5. Ngizofuna ini? Hayi, ufuna i-BBL. Mangahle nje kube khona ifushana elincane efike lingene kuma-arteries akho. Iyanyuka leyo nto leyo, ihambe iyohlala enhliziyweni. Bese-ke iyama kanjalo. Ucupha lapha. Bomthombeni, nginibingelele nonke endlini. Uyatanaza wena nabantu besifazane cha. Ngibhebhenyeke mfana wami. Faka isibhedlela sabantu abadlalayo mina. Ngenxa yakho ngibhizi ngizinila wena. Sabe, awuphinde uphathe igama likamama wami wena. Uyazwa wena? Ungaphinde nje ufake igama likamama emlonyeni wakho wena. Yeka umfana bakho. Ukhuluma ngobaba wena. Awuthule, thule. Angikwazi ukukhuzana nalo ngiphinde ngikhuze nawe. Mthombeni. Awumbizanga lo uyihlo lapho uzomhluba ngequpha kanje. Uphinde uphathe igama likamama ngomlomo wakho. Mthombeni. Mvumela. Mvumela khuluma Mthombeni. Agonyulwe umfana ngiyambona ulimele. Ukuthi angifuni ukuthi lo mfana lona yenze lento aqeda kuyenza manje. Alandelwe amabhadi ngenxa yakho. Ehlisa umoya mshana. Ukhulume konke kuyihlo lo ofuna ukusho ngoba lokho sifuna ukwenza kuyona inhloso yalo mhlangano. Sokwazi wenza ngathi ufile. Ubani? Ubani babetla imali? Xolisa mfana wami. Xolisa mfana. Xolisa. Abulala umama wena. Mama washona ehluphekile ngenxa yakho. Funa wazi Reginald ukuthi eqalekisa usweba ngoma sesikani wakhe sedeko Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani, amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani, amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Ah, izinja madoda. Yebo, sanibona bhuti omdala, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ya, ngiyethemba ukuthi ungishalela ukuthi ungitshele indaba ezimnandi ukuthi ingoma isiuploadiwe. Yabona bhuti omdala, njengoba ngifona nje kahle hle ngizokhuluma ngayo nami ingoma, bengizocela ukuthi kunganjani mhlawumbe masingathola isikhathi nje esithe ukuthi xaxa. Khona phela mhla sikunikeza yona iphelele, kungabi khona inkulumo, kungabi khona izinkinga, uyabona nawe nje uthole into esigcwele ezwakala kahle endlebeni. Ah, yabona-ke manje angisathanda indlela enenza ngayo. Ucela ithuba lokugcina, ngakunikeza ithuba. Uzungitshelani mase ungitshela into ongitshela yona? Cha bhuti, ya bhuti uqinisile. Le ngoma le kumele ibiphelile ngolwesihlanu. Kungenjalo ngizoba sengcupheni neclient. Uma mina ngiba sengcupheni, kophoqeka nami ukuthi ngifake isandla lapho kunina. Kanti kukhululeka bhuti omdala, ngithi usushilo wena wathi ulesihlanu. Sibonge. Yebo, ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngiyacabanga uyabona nawe ukuthi awamukelekile la. Ngakho-ke ngiyacabanga ukuthi kuba yize elihle ukuthi ushaye khona nje. Hayi kuyazwakala Mthombeni. Ngizonishiya ngokuthula. Kodwa mhlawumbe ngaphambi kokuthi ngihambe ngicela ninginike ithuba nami. Ngixolise. Angixolisi nje kuwena kuphela Qwabe, kodwa ngixolisa kumndeni nje wonke uphelele. Kuba bengithiwe mhlawumbe nginikwe ithuba lokuthi ngenze kangcono noma ngihlehlise isikhathi. Impela ayi bengizokwenza kangcono. Hlehlise phela usalufile. Ngiyakuvuma futhi nalokho mfana wami. Uyazi la sikhona njengamanje. Kuhamba kwami ngekuleya concert kaDoja Doja kubani kani. Ngaba sibhekene nalesimo esibhekene naso manje. Ngizama ukuthini? Beka mina nosisi wami icala. Azonke inhlungu usudlulise kuzona wena. Akunjalo mfana wami. Sabela. Ngiyavuma. Ngingabhoreka mina manje ngale nganekwane engapheli. Asinalo usuku lonke phela weGumede. Kahle Hayi khona webhuti, hayi bhuti angeke. Awudedele. Kuhamba kwami eKZN. Ngihambe ngoba ngiyitshela ukuthi mhlambe ayi impilo zenu nezinye ingane ozalwa nazo zoba sengcupheni. Wena uyazazi izathu zokwenza ukuthi uhambe. Izathu ey'fana nalezi zokwenza ukuthi ushiye thina enqothi yokuqala umndeni omusha eThekwini. Ngoba amazi omunye umuntu wena. Cabangela wena kuphela. Abanye abantu nje kowani indaba yabo. Hawu uma kuthiwa khona into engiyisola ngayo kakhulu kulo mhlaba lo. Ukuthi ngiyisende lakho mina. Uzalo wena kubo bonke abantu besilisa bakhona la emhlabeni ngaze uzalo uwe. Ufile la kumina. Angcwaba. Cela ngehlabathi wena. Ntombeni. Ngisengashiya lo mgodi lo. Hawu makube njalo mshana. Babe njalo afuseke nje. Afuseke black eye. Ah, ungakhululeka Gumede. Wa bona gore ne ke sa qape mashano. Ntho ena ya hao ya hore na o tswe o ye ha Duma e se monahano hantle. Bona hona jwale ha o ya tla le o tla be teng. Re tla reng ha le hore Sabelane o bolaile? Kapa re tla reng ha le hore o tseleng hona jwale o tlo bolaya, tlo qeta ka wena? Re reng? Yabona ukuthi kwenzakalani masingacabanganga. E le hore o lo nsupa monwana ho fihlela neng? O lo nsola ho fihlela neng, Gumede? Ke kope tshwarelo makgetlo a ikae mona ho wena? Ke kopile tshwarelo. Uthatha nami njengamanje iyangizonda ngenxa yakho. Yabona le nto yakho nje, ufuna nje mina nawe singayenzi yonke le nto nje. Hey, hayi mehlolo ntho e buang. Ke mehlolo ntho e buang, Gumede. O reng? Nna ke nna ke ka baka la ke nosi hore wena le bana ba hao le na le bokamoso bo sa feleng. Re tlamehile nteboha, re a leboha ke nosi. O re thusitse. O njwetsang? Ntho e ntaone ho qetela tse keng ka wena, ko ha o tsebe ho nka boikarabelo wena. Ha e le hore o batla ho ipolaya ntate, ntho se tsamaya o ya mane ka kitcheneng, o fihle o nke sepoon, o ye ka morao, o lo tjheka mokoti, o ipolaye. Ke kgathetse ke wena nna. Ke tsamaya ke ya mosebetsing. Tlose ntho tsena tsa hao mona. Geza. Hawu, Thembi. Thembi, ngiyacela bandla ngicela. Yini Sani, yini? Ngiyaxolisa mfethu. Yazi angiyithandi lento eyenzakalayo phakathi kwethu. Thembi, ngiyaxolisa ukuthi angikwazi ukukusiza ngebhizinisi lakho. Ukuthi nami angikakafuni, ngisanda ukuqala, angikakafuni ukuphula umthetho we-contract yami. Thembi, uyazi ukuthi lo msebenzi lona iwona kuphela nje enginawo. Kanti futhi ithuba elifana naleli alijwayelekile. Bengithi-ke ke ngizothi-ke uma ngabe sengijwayelene nabaphathi bami, sengakha ubudlelwane, bese-ke ngiyalubeka kudaba lwakho. Uyabo? Ngiyaxolisa Thembi, ngicela bandla ukuthi ungiqondisise. Kulungile, kulungile, ngiyakuzwa Sitha. Nami ngiyaxolisa ukuthi ngiyithole sengifaka ngaphansi kwengcindezi, ikakhulukazi ngoba phela nami ngiyayazi lento ukuthi isebenza kanjani. Kwazisa umuntu okwaba nayo ambassador lapha kwi-Telo Juice. Nxasi. Shuthi mina nawe sesi right? Eh? Imaka lokho okwakho. Ah, Sithana. Cha besingekho ukuthi isitiko ngiyabonga. Ngiyayithanda. Ngiyabonga. Awu into zikaGumede madoda. Yo, gato la ka hona ntho e tlamehileng o e bone wa tseba. Yini le? Bona. Awu. Impahla zokugqoka nje lezi. Ke account ya Thembi. Ho bonahala ekare o se rekisa patlo tsa hae tse turang. Thembi wami. Hayi bo. Hayi futhi zona ezimpahla zakhe lezi zanokusha ayithandayo. Hayi bo. Kwenzakalani? Sabelo la re ho nna ho bonahala ekare Thembi le monna hae ba na le mathata a tjhelete wa tseba. Jwale ke nahana hore na mohlomong o tsiehile. Hayi bo. Abizini seyibheda ngaleyo ndlela. Ho bonahala jwalo. No, sithando sami. Yini ungayithengi ney'mpahla lezi? Ke nahana ntho e buang wa tseba. E re ke mo molaetsa ke mo jwetse hore na mohlomong ke di reke. Le bona? Hayi ngicela uyithenge impela akazi phela ukuthi uThembi kuyazazi le mpahla zakhe lezi uyithanda kabi. Ntho ena ha e ntle hohang. Bana ba ka se sokole re le teng. Hayibo. Indawo. Hawu. Cabanga intombi yasabelo ivele yakhetha ukuyithenga zonke iy'ngubo zami. Intombi yasabelwa. Hawu usabelwe amasaki ucuzi. Uthe efika la eGoli waqonywa. Hawu kodwa Jehova le ngane yaze yanenhliziyo enhle esiJehova ngathi ngayibusisa. Hawu. Ngathi ngiyibona. Awufuna ufuna ukubona intombi yasabelwa? Ima nasi isithombe sakhe bayangicabanga. Oh yena. Yinhle bo futhi imkahle. Muhle umkahle yabo? Agcine ukuba muhle nokuma kahle-ke unenhliziyo enhle ngathi ngibani. Lalela ke. Hambiyane-ke mina-ke hhayi-ke ngiyobona udokotela uJobe. Hhayi, wangithiqa udokotela ngicela ukukutshela. Ngimtshela nje ukuthi ngifuna ukwenza i-BBL wathi nje mina umzimba wami u-right angiyidingi i-BBL. Hayi ngivumelana naye-ke nami udokotela nkosi yami. Awudingi i-BBL wena ne-BBL yendalo. Hayi bo, ho. Bakhona nje amantombazane ayenzile lapha ey'nkundleni babuke ngathi bawona udoli futhi bajabulile. Imali sitha uma uthi bajabulile yini ukwahlala phansi nabo wabuza ngamunye ngamunye ukuthi bajabule yini? Thembi ave ngithanda usufuna ukungilawula-ke manje ufuna ungitshela ukuthi ngiyiphila kanjani impilo yami. Hhayi hhayi, hawu. Sitha angikulawuli. Ngithi uyazi nami ngeke ngaba usaziwayo. Ngiyayazi lento obhekene nayo njengamanje. Yabo uJehova wena ukuthathe wakwenza usaziwayo unje ngoba ekuthanda unje. Ukuba uNkulunkulu befuna ukuthi ube no BBL ukuze ube usaziwayo bezokulinda ukuthi BBL kodwa aza kulinde ukuthathe unje wakubeka phezulu. Angithi. Yazi Thembi kuqale kwaba mangubani. Kwaba usabelo. Kwaba udokotela uJobe. Manje sekuwena. Nifuna ukungilawula ningitshela ukuthi ngenzeni. Lalela-ke sisi mina ngiyohamba ngiyoyenza i-BBL ngemali yami angeke ngize ngilawulwe yinini. Futhi ngiyahamba. Hayi bo. Mndeni, nikahle. Suma. Umzala ngabe besebuyile kuyobeka abantwana esikoleni? Cha. Indaba. Hayi, ukuthi angimtholi lapha nekamereni lakhe. Hayi bo. Awuthinta umfowenu umbuso ukuthi abekho indawo nje la yakhona. Oh, yeah. Ayi manje nasekuseni mephuma umfana bengahambi naye. Oyele lami. Bafa. Umzali unawe lapha? Ah, lotho indaba. Ukuthi akekho la endlini mfethu. Awu mina ngishiye lapha endlini nje namhlanje kuseni. Yini kwenze njani kwenzani? Ngizobe ngifonela lapha. Sure. Fonela usabelo. Uthi akamazi naye. Uthi akamazi. Zama usabelo. Mzala. Bafo. Ha, ukuphi wengane kwethu nakho singakubona la. Ngitshela ukuthi ungakhathazeki ngikahle. Zama yokulungisa izinto la. Izinto ezikanjani lezo wakithi? Mzala. Mzala. Uthini? Uvele wayivala ukuthi u-right la khona. Khona indawo sasenza. Uhamba kanjani ekulesi simo lesi? Akusona. Ayifokofo sisi yasonsa umdala nengane. Hey, yini inkinga? Yini inkinga? UKinos. Kinos akekho bhuti. Mfethu, ngithi uKinos. UKinos akekho bhuti, ngicela ukuthi uhambe. Fonele kumtshedi ngimlindile la. Akekho Kinos. Sabelo, wa rasa ke mosebetsing mona ke eng jwanong? O batlang? Ngenza nje. Ngicela unginike impendulo. Ngakwenzani? Ungayenzi leyo nto, ungayenzi leyo. Ngitshela ukuthi ngakwenzani Kinos. Sabelo esengibona kupha. Yini ungizonda kangaka? Isono sami ukukuthanda. Ngakubuza isono sami ukuthi ngiyakuthandani mapaseka. Funa impendulo. Uma ufuna ngizokuhlonipha ngenze lento wahluleka. Sabelo ke a o kopa, kopa se ke etsa ntho jwalo, ke a o kopa Sabelo, ke a o kopa, ke a o kopa. Ke a o kopa seng batho, ke a o kopa Sabelo, ke a o kopa. Mapaseka. Ngizonda leyo ndlela mina. Uzondi. Yini? Isono sami ukuthi ngiyakuthanda mina. Ngiyakubuza isono sami ukuthi bengikuthanda mina. Uzondi Sabelo. Yini Sabelo ke a o kopa, ke a o kopa seng pela batho, ke a o kopa. Le ngicela nje. Ke a o kopa. Ubaba wami ungisalayo. Wonke umuntu bangisuthi nobaba. No. Anti semberokeni la ngcela. Phuma sokhulumela ngaphandle. Esengijwayele Sabelo, ke a o kopa, ke a o kopa. Funa ngehlisa umoya. Che, ke kopa hona re bue mantsibuana. Ke a o nceka, kopa re bue mantsibuana. Ke a o nceka Sabelo. Ngiyacela. Hlisa umoya njengoba nje sokhuluma ngaphandle. Ngishaya umuntu esifazane ngeke ngikwenze lutho. Funa iy'mpendulo. Kulungile. Tsamaye. Emva kwakho baba. Yebo, sanibona. Ngicela ukubuza ukuthi ngingamthola udokotela uDikota. Bengisacela ukubuza ukuthi ngingakwazi yini ukuthi ngingambona nini? Oh, kusasa. Oh, kusasa ngabo 12. Hayi, kulungile. Kulungile, sobonana. Ngiyabonga. Ngwana wa ko Joburg ke mang? Akamuhle. Siyabonga uthanda indoda. Uthi indoda iyangithanda. Akusho wena. Sisasha. Asikodwa kuhle bami. Akuzazi kuhle. Mina ngicela ukuzobonga udokotela wami, Ntando. Ngiyabonga ukuthi ube udokotela wami. Hayi sisi, i-challenge osenzise yona. Amaphini kusebenza odaba othi angiyakutshela. Sikhuluma nje. Kade ngidwangu. Umaphilisi. Awubuze usisi wakho ngoba anamalisi save imali. Oyithathele. Kinos. Kinosi. Inosi. Yabona ntombazane, uma ngithi wele wakhetha kahle lapha. Ayi Kinosi. Angisakhumbula ngitshela ukuthi mina ngineyingubo eziningi lapha endlini eyigcwele bengikade ngiyigqoka khathi ngusaziwayo. Eyibizayo engingazazi ngizozenzani. Ngayidayisa ngikhethe uyidayisa. Kinosi wayithenga zonke zakwayishaya. Manje wena Sithembe uright ukuthi umakoti kawele mese futhi aphinde umakoti kababa wakho futhi. Makoti ababa kanjani ba? Ntando, homework uyenzile? Kade ngiqedile nje mama J homework. Hawu emini ngiqedile nje. Oh. Hayi bo. Kinosi. Yini ndaba kanti uKinosi anisamthandeleni usabela? Hayi mina ke Ayikho ngicacisile nje vele ukuthi hayi angimthembi neze. Kuyokusiza futhi ukuthi uphindisele yonke leyo mali emumva. Ngale kwalokho mina ngizokunikeza imali yokuthi uphinde uthenge yonke i-material sisi. Hawu, ncane imali sibuyiselelani manje emuva? Ngikushilo sisi. Khona indaba engingayazi mhlampe engiphuthayo. Cha mntanami. Khuluma nawe Kinosi wena. Eyawuhawonela indawo wena. Kinosi. Eyawutshela kukolota. Ngikhuluma nawe, ngikhuluma nawe. Hayi awuthona wena. Wesisi, ngikhuluma nawe, yezwa? Hey, ngikhuluma nawe. Lo no ke ngwana o tahlela ofising ya ka tlo bua masawane. Masawana bengakhuluma mina. Wena mana wena. Nyoko e buang hona no ke koma. Eh wena bengikuthanda wena. Mhlawumbe ukuthi udlula ngapha emhlabeni kwangenzani. Yaqhubeka wena. Sonke lesikhathi wena uyazi ukuthi ubaba wami uyaphila. Ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda wena. Uzojoyina nobaba wami. Ngisathi mina ntathu wawo. Usuwazi wenzani usuwazi. Kuba namanyala obuwenza. Bungayeki ngani pho lento usuwazi ukuthi ubaba wami. Nna le wena re ka ba le bokamoso. O nkutlwa gona ke reng? Azongidakela wena Kinosi. Uyangidakela wena. Sabelo. Uyangidakela. Ke mamncane wa hao o le ndodana mona wa Mamncane. nna. Ungazongikhulumela ukuthi ufu wena. Bana. Ke a mo rata ntate wa hao. Ntate wa hao wa nrata, Sabelo. O rata o sa rate. Mme ke a o tsotella wena. Ke ka moo o rotloetsana hore o mathe o lo qeta sekolo. O be ntate a lokileng, o be monna a lokileng. Ke tse ke o kopantshetsa le di-promoter tsena tsa hore o be monna a lokileng. Sabelo. Bona, ke a lemoha hore na o utlwile bohloko. O halefile. Ba kopa o ntshwarele, Sabelo. Wena ungiboni wena. Mina ungiboni nje nguthuvi la kwena. Ukuthanda kwami kwakuyisona Kinosi. Ngiyakubuza phela ukuthanda kwami bekuyisona. Akulungile sisi. Ngoba wena sengathi ungafa wena. Ufushayiswe imoto nengane oyimithayo wena sengathi ngafa ngoba kufanele ube umama wena ngakuhlula. Qedile. Ngitshela ngomthwalo uthola kunyoko wena. Ngeke ngoba uDemzile mina ahlukumezeke ngenxa kaGumede. Gumede samngcwaba ngo-April kuphela lapho. Kuyaphoqa ukuthi azi uThembisile uyise lo. Thembisile akatshelwa lutho. Uniphathele kona la. Swazi unosito kodwa usito kangaka. Hawu uhlafuna lapho. Uzothola uma usuqedile. Mahlasi ngimoshisa iy'nhlelo zami nje nginosito kodwa. Bathole ifoni 8 baphuma usuku.